Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bafune ethathele izinyathelo umlisi obonakala evidweni esisabalele enkundleni zokuxhumana eshayela edle amponjwana ebeziqopha ivideo nangomakhala ekhukhwini wakhe. Lo mlisi esingakhonanga ukuthola indawo kuyo kanye negama lakhe. Ivideo yakhe isisabalele kuzo zonke inkundla zokuxhumana lapho ebezishayela khona amanzi amponjwana ebeziqopha ivideo. Abantu ke bashiye bemangele kakhulu le video ngoba igcine isiphaphalaza imoto iphuma emgwaqeni. Uzwakalise ekhala ngonyazi lezulu. Abantu abaningi bayihlekile le video, abanye bathi akusiyo into yokuhlekwa le, kumele athathele izinyathelo. Ingalo yomthetho idlala endawo yayo. Mawukuthi ubungakayiboni le video awubambela ungathi uzwe ngentatheli ka YouTube. Oh, yala kuye man, lesifayeni. Bafethu ke yona video le ngizofisa ukuza ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lolidaba lalomlisi obeshayela edle amponjwana. Bafethu ke mina sengiphuma kanje ngibambe evidweni elandelayo.